Akasithi nomuntu wakho, nomuntu wakho lo akathembekile kuwena, uyakuchithela. Ufuna isiqiniseko noma unazo iqiniseko, kodwa kubili lokho. Is either wena uyamsola kodwa awukwazi ukuyiprova lento leyo, noma usure kodwa awukwazi ukuyiprova lento leyo still. Ufisa ke manje into ezobe isiqiniseko kuwena, ukuze lo muntu wakho ubone ukuthi ngabe uwedwa kuyena noma uwedwa kuyena. Kunempande yena sikhipha umkhonto bese inyanga amacala. Le mpande sathi igama lakhe ulibhale ephepheni nesibongo sakhe. Original name nisename aziwa ngalo. Bese ke manje lo muthi ubeke ngapha, thatha omunye ubeke ngapha. Lesho ukuthi legama lakhe liba ngaphakathi, kube impande, uhlanganisa ngale ndlela. Ufuna indwangu enikhala, uyibophe bese uyayiqinisa, uyibeke endaweni esafe le ndwangu leyo. Uthi uzonazibani namhlanje uyalikhuluma iqiniso, uyibeke endaweni esafe le ndwangu leyo. Ngithi ngalo langa lelo uyozwa ngaye mathuba yena azizele kuwena athi cha nkosikazi impela uyazi bengicabanga ukuthi ngithatha isithimba. Angishene uzoyigega yena uzoyigega yabona, kodwa le ndwangu leyo izomenza ukuthi ashiseke angasakwazi ukuzibamba, ashise ugwebe ngaphakathi, ashise unembeza ukuthi cha lento engenza ngiyenzelani yabona. Noma ke yena azizele kuwena athi hayi nkosikazi bese ngixolise ungakazitholile wena ngiyicebe mina alibike kudaba lwakhe ukuthi cha kunomunye umuntu wesifazane obengabonana naye noma abonana naye. Uma ngabe umuntu wesimame uzomuzwa naye ayigega, bayathanda ke labo ungalikhuluma iqiniso ngendlela okuyilona elikahle, kodwa uzomuzwa ayigega athi hayi baba uyazi ubaba uzalwane uyangihlupha, ulebo uyangishela, uthi uyangithandela mina ngimshilo ukuthi mina ngizona nawe, hey baba lo uyangihlupha. Hawu kade akamhluphi vele bayazwana. So ukuthi manje uyalisaba ukuthi udaba ngendlela okuyona neliqiniso ngoba usabuthi kuzovuka isilwane, uzovuka ubebhuku esiphakathi komuzi. Akakho ke uzoyigega yena. Uma ngabe unaso isibindi awuyoqonda ngqo wathi cha baba mina ngumuntu engizona naye. Uyethuka yena sakakhulumile lokho ukuthi nje wona iqiniseko sokuthi ngayo langa lelo uhlale naye, ungakwenzi lokho bese uyahamba endaweni zakho, cha kwenze lokho bese uhlala naye. Le nduku lezo mshisa izoshisela enhlizweni yakhe, uzolikhipha iqiniso, uyophapha amasaka ligabhile ukuthi hawu sengicebele ngikhuluma indaba engaka. Abanye ke baba naso isibindi bakutshela nje straight emehlweni, abanye bayasaba kodwa uzokutshela ngendlela ezokugeka njengokuthi ngithi mina ngichaza njengamanje athi uzothi abantu uyamehlupha uyameshela, kanti cha awukho njalo. Wena sekumele ukuthi ukwazi awukho njalo, vele abantu abayazwana. So ukuthi manje uyayisaba ukuyiphakishisa, uyayisaba impi, ngakho ke uzoyigega ukuze wena nawe mhlawumbe indaba uyizwisise kangcono. Kubalekile ke lokho ukuthi ungagcini ngokusola kodwa ube nesiqiniseko sento ethile, ngoba ke kuyenzeka ngesikhathi ukuthi uyasola kanti usola into engekho, awukho njalo. Noma uza ngamahemhem uzwa ngabantu abangayifuni into enhle bayayibhidliza imizi abantu bayayibhidliza. Ngakho ke sitholele wena ngokwakho, sikhona esihlahla sebenzisa impande, ungezwa bethi nawe ungagcini ngokusola ngoba lento leyo yakuhlukumeza emoyeni wakho. Hamba bese yakuvakashela ifike emqabengeni ukuthi cha ngabe ngiyiwani kulo baba, ngabe ngiyiwani kulo mama, omunye sebefuna ukumthatha. Kodwa ke manje indoda ixekile, akanasiqiniseko sokuthi ngabe ngempela lo muntu uzokwazi ukumalokazana wakubo, ngabe ngempela lo muntu uthembekile, ngabe ngempela lo muntu uyethwana kuyena. Manje ke ukuze uthole isiqiniseko ungathatha umuntu kanti uthatha isigebengu. Cala sibese le mpande bafuna ukuthatha ukuze umuntu ayikhulumele iqiniso, ayibhodle iqiniso ngokwakhe, le ayimlindi ukuthi azalale. Khona ke leyo ifaka phansi komcamelo. Hawu yena uyoba ngathi uyaphupha split out akhulume zonke izindaba, kuba ngathi uyaphupha, kodwa yena ngeke azizwe ngoba kuyena uzoba ngathi uyaphupha kanti uyaphimisela ngomlomo ukuthi yena uzwana nozibani. Cha sikhuluma ngaleyo namhlanje, ikhona kodwa leyo namhlanje sikhuluma ngaleyo ukuthi akutshele ngqo emehlweni, akubuka emehlweni, ehlanganisa amehlo inqotho, akutshela impela athi cha baba mina kulo muntu babuko baba ongihluphayo, yaba lo baba mina ngimthandi kodwa njalo yena uyangishela baba ngenze njani. Hawu uzwa uvula umbuzo uzubani lo, uyazi unjalo. Uyabona bakane sibindi nje bengichazile uzokutshela ngqo wathi cha baba la ekhaya mina anganeliseki, mhlawumbe wena baba kuncane lokhu wakho baba, angijabuli baba, noma baba la ekhaya mina unginikeza imali manje ngibona ukuthi ngcono ngiqome manje baba umulasi lapha ngoba baba umulasi uyanginikeza imali. Uyobika nje okwakho ukuthi wena uqikelele ukuthi ungavuka ibhubezi, uthobeke uma ngabe uyenzile le mpande ukuze uzokwazi ukucontrol ama emotions wakho. Ingani phela nawe uzoyisebenzisa ngoba uwazi ukuthi ufuna iqiniso. Nina ke abanye abantu abaningi nilifuna iqiniso bese la nehlula, ungalifuni iqiniso mangabe lizokuhlula, ulifuna iqiniso mase bakuneqiniso bese la kwehlula. Uyabona indaba? Ngakho ke yenza iqiniso sokuthi uzothobeka, ulalelisise futhi ulalele ukuthi uzwisise. Kunomhluko omkhulu kakhulu phakathi kokulalela nokufuna uku-acta.
nokulalela nokufuna ukuzwisisa. Ngakho ke lalela uzofuna uzwisise, lalela ukuzwisisa ungayeleli ukufuna ukuacta. Lempande le mawuyithathile wabhala igama lakhe nesibongo, wayibeka la, kwaba iphepha la, wathi ngqi bese wabopha. Uwazi uzibopha wena naye. Izomshisa lempande hawu, uyoliphalaza iqiniso. Yabona, noma ke ngabe ukwakuwenza lokho kodwa waphika, uyakwenza lokho futhi uzoliphala iqiniso ukuthi hayi into esobaba vele mina ngayenza. Yabona, ngakho ke ungakwenzi lokho kanti uzolimaza umuntu. Yenza uma ngabe uzokwazi ukuthobeka. Umyeke akhuluma zacede, ungagagameli. Uzomuzwa nathi hayi baba uyazi mina nebaba uMkhwanazi siyayitshontsha. Usuvona uzovukula ke manje. Kanti akasiba uMkhwanazi kuphela. Sakhona uSibiya, sakhona uZulu, sakhona noChauke lapho phakathi. Kanti ke kumele ulinde umyeke akhulume lokuqiniso. Ukube ngathi uthobekile uthi hawu nkosikazi ngempela. Hawu nobabana abanye nkosikazi. Noma nkosikazi ukwenzeleni lokho? Umyeke alikhiphe lonke iqiniso phana segcwala 20 litha. Izindaba zigcwala. Angathi saphalaza kayi1 umuntu usivuka uwona ulaka. Anyeke sachubeka phalaza. Ngoba uzobona ukuthi kanti khuluma iqiniso la ekhaya kunje. Miyeke akhulume konke. Uthi nawe uma sobona ukuthi hayi sakagezekile la sakadelile. Nawe indlebe sakho seyigcwele sowuzwe ngokwanele. Bese ekhaya ke manje uyenza lokho ufuna ukwenza. Kodwa ungalimaza umntana womuntu. Soyenza lokho ufuna ukwenza. Yabona. Ngiyenzela ukuthi ungathi hawu asakutshela igama lelodwa hayi wena suyamstop. Miyeke akhuluma acede ukuze uzophuma nabanye uyobe ngathi uyazwisisa umseshe izindaba lempande yomshisa alithulule iqiniso ungathi ngiyamsola. Cha, iba nesiqiniseko. Asebenza ngokusola la, isebenza nge-showcase. Iba nesiqiniseko. Asebenza ngokusola la.